Ke kwenzeke kanjalo usothi ufisa uvashelwa isekeni kodwa manje awuzwakele ngemali. Sho, aphethe ukuvala phela. Sithi ukushila sibuka imovie, hlezi ngiphutheke endladini, plaza kusiya umuntu wegroove, singayishaya ijuice. Noma ngikwenzela ikhofi, mathandana wami. Ngibubhekisini ubusofi, kade sasichatha ku-Facebook. Isami ukuvala endladini, ngizokuphatha kahle. Kwazi ba, mhlambe ngakufaka iringi emnweni, breakfast embedeni. Ngikubambe esandleni, ngikuqabule emkaleni, ngikutshele konke okusesifubeni, ngifuna ukukubona live. Yes, umuhle ey'thombeni. Nakumavoice note yazwakala, upholile emoyeni, uyangichaza yazi plus. Mu-online ngivele ngazi, wile type le engathi ngayenza umfazi, sesinonyaka sazana kodwa lutho ukubonana. Kuma-social satholana kodwa lutho ukuvakashelana, aphethe ukuvala phela. Yazi ngajabula kanjani, plus ngihlala ngedudlandlini, nokasaba kanjani. Ngibhalisa ngenyoka yazi, ikhanda lapho lwayindani, ugibela isub-5, ufike renke ephayindani, ungahlike epompini kathamba eplastikini ekantini, imoto izodlula kasishi, ngizokulinda esitobhini, yazi enzenjani, zame yokugibela, ngeke ngayenzi plan ufika nazo, ithole yokubuyela, yazi enzenjani, zame yokugibela, ngeke ngayenzi plan ufika nazo, ithole yokubuyela, yazi enzenjani, zame yokugibela, ngeke ngayenzi plan ufika nazo, ithole yokubuyela, yazi enzenjani, zame yokugibela, ngeke ngayenzi plan ufika nazo, ithole yokubuyela. Iyachaza indlela ome ngayo, ngathi sokhiyana into ehambayo nekhe yokwenza i-effort yokuvakashela umuntu omthandayo. Si-match made in heaven, bona ngamafisha wamkhulayo. Fine. Check. Iyachaza indlela ome ngayo, ngathi sokhiyana into ehambayo nekhe yokwenza i-effort yokuvakashela umuntu omthandayo. Si-match made in heaven, bona ngamapost washerayo, ngibonga ukuthi ufikile, akunandaba nabafana abawana ekhaya. Uyangichaza yazi, ugelo oshayo uyazisulela, plaza usiyinhlobo yamapolo, ngabe ngiyakusukela. Ushaya nangestep se-boom-bap noma uzambela. Lapha ekhanda ivuma ukuphuma indaba yemali yokugibela. Ighosti ngamathekeni, umuntu ufika abe muhle ku-Facebook kwi-story, kanti ishise ngo-Snapchat, masubona live esinye i-story. Same reason yangenzanga ngabhucole, ngambona ukuthi yena ozovuka ngami, ngathi kuyisolo wena uyi-type yami. We-dream come true, uthi angikho mnyama, ngidip kayi-2, ngi-chocolate brown. Ngikokhe bandapo, told me to relax, nayo nkanyiwe, I'm humping the flow, yazi enzenjani. Zame yokugibela, ngeke ngayenzi plan ufika nazo, ithole yokubuyela, yazi enzenjani. Zame yokugibela, ngeke ngayenzi plan ufika nazo, ithole yokubuyela, yazi enzenjani. Zame yokugibela, ngeke ngayenzi plan ufika nazo, ithole yokubuyela.